Bafo. We bafo. Hey. Bafo. Hey. Up. Hayi man, hey. Indaba ngithanda ukungivusa. Ubuya ngivusa ugogo uwini wonke umuntu uyangivusa. Kanti ngizoyithola nini isikhathi sokuphumula? Afungeka ngabantu abakuvusa uvusa ngivuka ngifuna ukukhuluma nawe. Hey bafo. Hey, yabona nje obade ngilele bafo. Ehe. Ngiphuphe ingane bafo. Ebabayo. Ay, wayibona. Bafa ngizile ngengane. Ehe. Njengoba ungitshela ngengane ibaba uma kungangena ingane la ibaba gayiza kwenu. Ushe babayo bafo. Ibaba iza kwenu phela bafo into ebabayo iya entweni ebabayo. Wena bafo siwaba utamatisi ingane izoyapha entweni yemntwana. Bafo ilethe la izinto ebabayo. Ibaba ha. Ibaba Ha ubaba. Izobabelwa kakhulu. Kuthi kubaba na ubabe na ibabe. Babe konke. Ngiyatshela. Bafo kahle angizilelana ngeindaba yengane ibaba. Bengithi bafangize kuwena hayi ukuthi ngiyaxoxa kodwa bengithi angizochaza ukuthi hayi kulungile baba ufuso uyohamba kahle. Awusho hayi bafo bengicabanga nje ukuhlala nje noma insukwana nje ezimba. Hawu ngeke baba. Hawu ngeke baba.